said the wap out the loop out the lock bamboo said about boogie the boo. Yo. Mhlathe yazanayo yaphinda yahlangana amadoda ukuhlukanisa inhloko kulesiqante kuyodinga isibindi nonye thiwe ngabe sengiyona makantshela ngiyathonya ngiyoqhubeka ngilobe lokuthelele ngithwele ngeqoma ngabudop ngamalengiso bamnembe ngesikilinge ehlone hamba amalengiso ubhala kwami qeda ithemba kushabalala ifiso ngixikiza amabhesi ngiqale phansi ayisekho into engingayisho Ukicitha kwepeni kwangipha amazondo kwangishiya nephunga elinuka kabe lahlulela emzondo ngazama ngagoqa babopha bangifasela amasongo doslam namathongo bathwasa ngami Kakha siyadayisa. Hayi wena. Lacisa ngidayisana. Kuze umuntu okuzwayo la angayixoxa idayisa emzini. Ngisho ngabe kuthiwa udayisa wona ke lo mzimba sikhakhana. Ubani nje ongawuthenga? Akekho. Ngoba vela ngudayisa. Hayi. Kodwa vele nami isikhakhane eyomzimba ngiyiphathanga ifike nawe. Imani isasebenza nje le TV. Yeah. Xa singabe ngidayisana into engasebenzi. Hawu, ngaze ngani isikhakhane ngoba phela ngizwa kuthiwa nawe usasebenza nje. Uphumlana akaxoxelanga yimina. Kwayi mina ngimfuna kabi loyo. Kanti uNjova yini inkinga yakhe? Wabhezi yena kwaloke efunana namanye amadoda. Animbuzi. Nasekuqaleni uqale wathi uBhongo angangifuna kanjani ekhona yena. Ezimhlamba uBhongo fanele afune yena. Mina bengisi uphumlane ngimhalela ngeqhubu. Ubani umuntu ongahalelwa yimina ngafuna namantombazana. My point is la uphumlana akaxoxelwanga yimina. Ngoba mina nazwani finish. Utshela ubani? Utshele ubani pho? Hayi utshelwe yimina. Ngihlangane naye emini ngimbuza ukuthi uKhomzeni akaze ambone yini. Angithi niyabona. Hayi. Isitokfela seyindawo. Hayi impela zisuswa ngapha, ziyiswe ngapha, isuswe ngapha, ziyiswe ngapha. Hayi impela uqinisile. Isitokfela seyindaba. Yini? Khona nenkinga yini? Phela mina ngabe khona nenkinga asheshe. Hayi ngeke. Fanele ngithole indlela yokubamba lento. Ngeke. Hayi. Akaphucu. Akaphucu. Uzogcina sesidubulela no director. Ikupho kunaxoxile ngami. Ayawo. Hawu, imani. Ama-flat screen ono now. Lalela Phumlani. Ngidayisa le TV yami ngoba ngifuna imali. Hayi profit. Oh. Kanje usasebenza. Yazi Phumlani. I feel like athi akuchaza ukuthi angisasebenzi. Ha? I know. Mana sikhakhana. Yizwa kuthiwa uthole namhlanje ikhole ukuthi udeliziwe emsebenzini. Kodwa makubheka mina, sengathi kuphele 10 hours zonke ungasebenzi. Namanje ngisasho. Wena yakujabulisa lelo ukuthi angisasebenzi. Man, oh hey. Ayibo kwenza njani? Hey, sikhupha uNjova. Ubaleke notshwala bethu. Imaningi nami ngiyamfuna, ubaleka nobami utshwala. Yazi. Kuzomela ngiyisheshise indaba yami noAnita. Ukuze ngeke kwenzeke lento eyenzeka last time. Mhlazana ngishela umfazi kaNyambosa. Hayi. Cha. Angithi ngamcrash isikhathi eside. Kwathi ngalesikhathi sekufanele ngiqome, ngathola ukuthi ukhulelwe. Nimandla bafazini babantu. Umandla ebafazini babantu. Umandla akacacisi. Mina angithimu nje ngosikhakhanya. Mina umuntu mangimfuna ngimqonda ngqo, ngimshela njengomfazi kaNyambosa. Anganiphela umfazi kaNyambosa. Ngamshela ngazi kahle ukuthi ukhulelwe. Kodwa awangangiqoma. Ngithole ipani ngisho nakumuntu okhulelwe. Wayethi usengezimitheli. Uthi wayethi usengezibethiyo. Kanjani? Hayi no. Angithi isiZulu sisho njalo. Izulu. Hayi akwazi. Bengicela nge8:30 ubaba ungizwe nobaba uphakela umthakathi badlule ngala. Khona ngifuna ukubabona ukuthi banawe nama ID. Bacheke nepermit kusikhakhanya. Ipermit yokunuka. Ayingeke mtshoro fethu.
Shothi mangigama uzongihubha ukuze kuphele lale episode. Uthi ngubani? Hawu, ngisemtshoro. Anganinqamlela uTshovitsho. He. Uyazi ukuthi yini ukutshora? Uyazi ukuthi indoda mayitshora sikhipheni? Wena uzobiza mina ngale yonto. He, ngakho ke bamba lapha. Zoro wena man. Mana Tshovitsho fethu. Mana ngikushaya ungaviki. Yazi mhlawumbe ube bengihamba nabafana abahle abangcono abaclean mhlawumbe abangcono abahle abafana abahle ndlela yanonova mfethu Asikho bahle thina. nibahle nini hayi okusala mina ngcono nomkhokheli Ungcono ngani? Ukuthi wazama ukushela uMandisa washibilika wawo emva kwalokho wathi hello baby. Yona into ongcono ngayo leyo. ngizokukhahlela mkhokheli ngizogxoba mkhokheli udumbi ithi mase udumbile bese ngibuza unonova usukhetha bani phakathi kwami nawe uyezwa Daki ngikhetha ukunuka yini mhlawumbe ubuthi ngikhethe amantombazane adumbile ngabe kungcono hayi no mina bengichaze ukuthi uma sengimdumbisile yena bese uyakhetha phakathi kwami naye ukuthi uhamba nobami usuyochoma ngikhetha ukuhamba nabafana abahle abamachama hayi nini Nonova. Ngimphethe ngohlelo. Phekwakhe Tshovitsho phekwakhe Nasike insizwa zakaphela Ngalokufa nginakthandabuza ngi-assessine bulala bonke nontandabukwa ngumtapo bolwazi ngumqingo konke uvaliwe ngincwadi ebhaliwe ngafundeki mungabudiniwe ngisikhonkwane segama mhlaka Ngithemba ukuthi ngifuna ukumbhonya bathini? Bathe ngemiyeka. Omunye uzongithembisa ummeso loliwe. Hayi, uhleke ngoba sesomshaya sebaningi. Uzoba sengathi ushaya umphakathi. Yazi, ngathi ngaba khona nami. Ningibuka nini? Sikhakhanya. Angibaboni bashone ngakuphi. Hey, wemadoda. Unjova noBhongo abadlulanga behubhana la. Mhlawumbe baphuma ngenye indlela ngala. Awu Jesu. Hawu, Banjova. Hey. Bangithusa. Yini? Ucasheleni la? Hayi, angicashile. Kunento yami engilahlekele bengiyicela. Yazi, cishe ngabona Anita Nghojo. Into yakhe kulahlekele. Yini le? Hayi, kubukeka sengase ngiyitholile. Oh, hawu. Bekuyini? Iwayini? Oh hayi, imbali nje enhle kade ngangifisa ukusondela eduze kwayo. Kodwa manje isikhathi singasithuki. Kodwa ke namhlanje ngoba ngikwazile ukuthi ngisondele eduze kwayo. Kuyimina nayo nje kuphela. Oh. Imbali. Yiphi? Uphuthuma? Hayi.
enye nje imbali enhle ekhulumayo enuka nakamnandi. Imbali enhle ekhulumayo. Njengoba usobhema insango yini? Hayi, no, but ngayibhema mama for wena mawuthanda. Njengoba ukahle ukusanganela mfethu. Man, ufuna ukhomzini akwazi umbona? Usufuna ukhomzini futhi? Man, wena ubungashongo ukuthi ufuna uBhongo? Hayi, ngithunyiwe kuyena. Oh. Hayi. Bese ngishilo. Hayi bo. Man. Wena njengoba lokho ukhuluma ngembali kanti ukhuluma ngami. Man. Jova ngitokha yini? Kanjani manje Anisa? Jova, ngifika ucashile la. Ngakubuza ukuthi ucasheleni. Wathi ugcina imbali. Okuyimina leyo mbali. Kahle kahle ucashela ukutokha mina la. Hayi. Okay. Ngicela ukukhuluma iqiniso. Mina lana ngicashele uBhongo benokhomzini. Bafuna ukuphuza iwona kaSikhakhane. Yas. Baqinisele mabethi sophatha isibhamu. Umuntu esezoba safe. Uzoba safe makwenze njani? Hayi, no. Ngisacela ukuhamba bangaze bangibambe ukhomzini. Yazi bekungcono kusayintombi yakhomzini kuphela lesibhamu. Njengoba manje sesiphathe uAnita, wonke umuntu sekumele ahambe evika ama-bullets. Uthi kusho ukuthi bekungcono ukuhutshwa mina. Hayi, nami ngivumelana naye uJofu. Ungcono uAnita. Noma siphethe isibhamu kodwa hayi, akanalo udlame. Kanti nami anginalo udlame. Sesibuza ama-type esiwathandayo manje. Hayi. Mina ngithanda umuntu ozongithanda nje. Lezi zinto lezi ama-type angendaba nazo. Hayi, mina ngithanda umuntu omuhle nje. Yabo nje upakishile. Yeah. Njengomfazi kaMzobo. Hayi, akuyena yedwa phela umfazi kaMzobo omuhle endaweni. Hawu. Uthanda abafazi bala endaweni kuphela yini yena? Hayi. Mina ngisanda umuntu onjengo-Anita. Hayi, mina ngithanda umuntu omuhle nje uclean, obukekayo. Njengami. Ngiyabukeka. Man, Kanyiswa. Awudlule lapha ePakistaneni uthenge idrink esizoyisheba nale KFC. Iphini ithi 527 418. Ngeke mina ngiyibambe iphini ende kanje. Oh, noma ungalonto unjani? Wenze lento yokuthweka, liyathweka. Hayi, akushiwo kanjani. Kuthiwa ukutheba. Na uyabheda, akushiwo ukuthi ukuteba, kuthiwa ukutheba. He, basho njalo impela ke ebhenki mhlawumbe ngenzela le khadi. Bathi liyatheba. Yeah. Wena masuthi umuhle kunami. Yabona mkhokheli. Iyodwa into engizoyenza kuwena manje. Ngizovela ngikubonye. Hayi Kanyiswa, mangisabisi. Vela nilwe kucaca ukuthi uba uzohlula. Uma sesiqedile ukulwa, uzokhetha yedwa ngithi ozohamba naye phakathi kwesizobabili. Usungisanganela la wena. Ya, uyahlanya lo. Ha Kanyiswa, ha. Woza sifa. Letembi le. Woza. Wenzani mkhokheli? Wenzani? Bosi. Hawu. Konje nathi uba egama lale ngane leyana. Mashweni, nangibanga sezongibona ngishaya. Uyafona. Wozala. Akekho umuntu okwazi ukuyenza kanje bathi bayayenza nabo bayithaka nesimanje manje iqiniso liyabulalisa sengaduma lingithatha ukwenze konke kodwa ngasepenini ungalinga ungichansi ngakwenza konke enkantini ngishisa nepolish mangixoba lemdaka ngebhuzi love inyusa amasokisi jokeli kanje thwaseka kule nkunze sezimithwa yidwa ngithunuka